Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amafasha abahlosile, bathi usokhulu usokhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke. La khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakwaNgcobo. Omapholoba, omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla kabafowethu ngihamba noMkhulu uNcwane, uMkhulu uManzini. Baba. Nyama kayishi niyafika. Baba siyafila njani baba? Sesisidanyana isikhathi. Sesihamba hambile mkhulu kodwa sesikhona. Sibonge Manzini makusaphileka mne wethu. Mhlambe nje sizohlabela phambili. Ngengifise ukuthi umbukelo wempunga yesintu sihlale ngaso sonke isikhathi simkhumbuza ukuthi uManzini umuntu obasiza kupha abantu usebenza kanjani ukuze ababukeli bezokwazi ukuthi baqonde. Inhloso enkulu kwengale channel ukufundisana nokulekelelana kwezinye zezinto othola ukuthi asiziqondi kahle. Baba. Mhlawumbe uManzini ubani uManzini? uManzini umkhulu uyisangoma, uthwasile kwadaka. Uyathwasisa, uyalekelela, uyacathulisa. Hayi isipopolo naso ke baba uhlola impela. Uyahlola nje umuntu uma ezohlola uyadela athi cha hayi. Ngiyanele baba. Manzini mne wethu, nawe umbukelo wempunga yesintu TV. Ngithunywe umuntu la. Lo muntu lo uyazazela ngoba umbukelo wempunga yesintu. Baba. Sithema sikhuluma ngathi ngizofuna abantu mhlambe babe babili abazolichaza lo daba. Uyangizwa Manzini? Ngilalela mkhulu. Bese kube yibona engibabuzayo ababelaphi bendabuko nababanolwazi ngoba noManzini unalo ulwazi. Ibona engizofisa ukuthi bake basichazele ngale ndaba yakho. Uma efona lo muntu Manzini ngithi bekuyingane kwayizolo mangithi amphosisa. Ngithi bekulesibili mangeve kulesithathu mangithi amphosisa. Uthi impunga yesintu. Usho lo muntu lona umuntu engeke ngimlekelele kwezinye zezinto ngithi awukuphahle ubuza abantu bakho yenza nje. Kwabe sekufika isibonakaliso. Baba. Uthi lesibonakaliso lesi sifike kwaze kwasa uthi uze waphaphama uzubona ukuthi indaba ibenkulu. Baba. Kusho ukuthi into yokuqala wayecelile kumina wethe angimkhulekisa uthathola umsebenzi. Ngase ngithi mina ke nawe phahla. Bayezwa lo nto. Nkosi yami. Ufuna ukuzwa kahle Manzini. Uma sephahla Manzini. Uthi sekufika manje ikhehla. Le khehla leli limkhombisa izigubhu. Ngifuna ukuzwe kahle yazi. Ngathi mina kuyena mengixoxela ukuthi limkhombisa izigubhu ngithi beko 5 liter noma 20 liter. Uthi hayi amaswela okanye amagona uthi izigubhu lezi ezijwayele ukuvezwa abantu. Nkosi yami. Uthi zifakwe kahle ubuhlalo la entanyeni. Baba. Uthi kodwa phezukwazo lezi gubhu lezi uthi kukhona onodoli uthi mhlawumbe bezu 11. Cool. Uthi kukhona onodoli phezukwazo. Uthi yena wathi mesondela kulezi gubhu lezi wazizwe novalo. Wabe sethi hey ngemina ngiyabesaba onodoli. Cool. Uthi wabusukhuluma hodwa. Wathi asibona onodoli thina. Ungasibizi ngonodoli. Wena sifuna ukukukhombisa namhlanje ukuthi ingakanani imali esikuphathele yona. Mkhulu. Uthi avele yaningi imali yamaphepha yagcwala endle. Mkhulu. Uyabona lonto? Mkhulu. Uthi bathi thatha nazi izigubhu. Ngakuphinde uhlupheka. Mkhulu. Waphinde waqhubeka wathi hamba ngelinye ilanga wahlangana nomuntu edolobheni.
wathi hey ntombazane isigubhu ezingaka uyabona baba ngase ngithi mina akukho engingakusho njengamanje baba kodwa njengoba ubuza ukuthi yini yona isigubhu mina mhlawumbe ngizokhuluma lolwazi engilwaziyo baba uyabona lo ngathi ngizoke ngibiza abelaphi bendabuko bake basichazele manzini nanga umntwana kuthiwa ke mukela isigubhu baba yini kanti isigubhu okay mkhulu ngicela ukuphendula kanje lo mbuzo mhlambe ngendlela ezozwakala ibe ngcono yeah ngizoqala la uyabo kuloyo mntwana ekuthiwe akamukele izigubhu yeah ibiza ukuthi ke kuhlalwe phansi kuhlolwe ukuthi ezintweni zemimoya kubo ubani obekade elapha ewumelaphi wendabuko uthi ke uMkhulu wakhe uthi nje esamncane impela uMkhulu wakhe wayemthatha hambe naye entabeni enze zonke izinto lezi uyabona ezimgilingwane azenze zonke lezo zinto uMkhulu wako malume bakhe ngoba kubo ikezithunyweni yebo yeah okay nansi ke into sesiyibambile ukuthi indaba iza nekhehla leli khehla lalihambile layolungisa ezinye zezinto zemimoya ngezigubhu uma ngabe uhlushwa umoya womndawo yeah uyakwazi ukwenza isigubhu kunokuthi umndawo uyaparula umndawo uyathwaselwa yeah kodwa uma ngabe ungeke uthwasele uyakwazi ukuparula bese wenza amakhambo omndawo ahlanganiselwe esigubhini bese lento siyibiza ngokuthi isigubhu somndawo senzani lesigubhu lesi somndawo mkhulu lesi sikulekela angithi usuke ukade ugula uguliswa ukufa kokukhathazwa idlozi lomndawo sifike sikulaphe lokho kufa kokukhathazwa kwidlozi lomndawo bese sikuxhumanisa nedlozi lakho lomndawo angithi into osuke uyithwasele ukuxhumana nezidalwa zakini usebenzisa sona siba umxhumanisi phakathi kwakho nezidalwa zakini zomndawo ngikhuluma ngesomndawo ngixolise emanzini ngixolise mina wethu ukungena emadevini ngiyazi mhlawumbe bazokhononda hayi into yethu thina abantu abambishona siyangenana emlomeni ukuze inkulumo izolandeleka kahle nawe mhla kwawuwena ohleli la uyomisa umuntu mhla kwawuwena ohleli la uyomisa ngoba kukhona into efikayo efana ukuthi umbuzo baba ngiyakuzwa manzini usuyachaza uyahamba kakhulu yini isigubhu mhlambe ake siyiqale le ku101 uyabona okay kumodule 101 okay yini isigubhu okusithatha usibeke ukuthi yini isigubhu ngoba khona umuntu ongazi ukuthi isigubhu yini bese uphinde uqhubeke futhi njalo nokuchaza yini isigubhu okay isigubhu yiswela olenza into elikwazi ukugcina imithi ifudumele futhi into engapholi iswela kalipholi lihlala lifudumela ubusika nehlobo othi uma ngabe usulifake amakhambi kukumuntu okwenzela lelo swela ukuthi wenza iswela elihle noma iswela elibi bese kuthiwa isigubhu ke ila esifaka khona amakhambi okukwenzela into enhle noma into embi okuchaza ukuthi isigubhu yiswela into umuntu osuke kwenzela noma lo osuke ezolanda leso sigubhu ngokuvumelana nalo osenzayo ukuthi kuzoba isigubhu esihle noma kuzoba isigubhu esimbi na ngezinto ezifakwa phakathi kodwa isigubhu sona ngokwaso asisimbi ngalutho okuphakathi okwenza isigubhu sigcine sesisimbi baba usuyabona ke isidingo sokumngena emlomeni bukela wemponga yesintu ngoba kufuneka ukuthi lento masiqala sihamba nayo wonke umuntu usecaciselekile ukuthi makukhunywa ngesigubhu kusho ukuthi kukhulunywa ngento nje eyicontainer kusiyami umehluko ukuthi kule container kukhona phakathi nami ngazifakela nje amanzi abusisiwe phakathi baba amanzi abusisiwe phakathi kulesigubhu sami ayikho into eyinkinga uma kuthiwa ngifake into ngoba phela amanzini mina ngiyazisaba izigubhu ngifuna ukukhuluma manje ngizokhuluma iqiniso manje nje ngabona amaswela mina lo muntu lo ugila uMkhulu yebo lona ingakho kubalekile ukuthi lento siyibuze ukuze icace ngoba yafika enye insizwa yathi khona bakufaka emabhodleleni uyabona nangoku umntwana amanzini kuthiwa ke mukele lezi zigubhu kukhona nonodoli phezulu
kungabe kusho ukuthini lokho? Okay, ngicela ukuphinda futhi uMkhulu. Yabona ke isibanjiwe indaba ukuthi unenhlanhla yesikhwama ngoba isikhwama siyinhlanhla. Lesi sikhwama uMkhulu wakhe usesisebenzelile. Angazi uyangizwa yini. Usefuna ukumukezela sona. Yisikhwama esihle lesi. Yindaba kodwa ke lokho kufuna ukuhlolwa kahle. Kodwa yini ngithi ngokulanda kwami isikhwama esihle. Ngoba lo Mkhulu ufika kuyena bathi noma lezi zinto ifika kuyena zithi akamukele nazi igubhu. Okuyinto eyimpumelelo kuye. Angazi uyangizwa yini. Lo Mkhulu useyilimile lendlela. Yena sekukuyimukela. Ake ngihlehle kancane Mkhulu. Ngizokukhumbuza ukuthi ngaye ngathi ngelinye ilanga sikhuluma inkulumo efuzele. Ngathi lezi zinto uyayiphahlela uyicelele. Angithi uyezwa yena isikhona vele kubi siyamukelekile. Sekuwokwakho ukuthi ayimukele. Into edinga ukwenziwa kuyena kudingwa kubhekwe kumoya wokwelapha. Okumoya obungoma ngoba kufuna kuvuswe loya moya waloya muntu. Bese kwamukelwa lezi zinto kuvuswe lezi igubhu zakhe zokusebenza zomcebo. Angazi uyangizwa inkhehla lami. Bese ziyamsebenzela. Akukho la ezimbi khona ngoba uma ziza kabi ziza nobungozi. Omunye umuntu manzini oyilaye lenkulumo uzothi lo nodolo phezulu kwazo. Yini lo nodolo phezulu kwazo? Ngabe lezi gubhu lezi kanti uthakwe nezinto ezithinta izilwane yini? Okay. Sengaphela. Nangu nodolo Okay. Yabo Mkhulu ngizohlambuluka nje. Yeah. Uma ngabe sinezigubhu sinamaswela, nginamaswela awu5, angiwavali ngendlela efanayo. Yeah. Chaza ukuthi ngaba khona ngilivale ngenduku enesiphambano, ngaba khona ngilivale omunye angibazele kube ikhanda elihle, bese ngisebenzisa leli khanda ukuvala. Ukuthi kuvalwe ngani nokuthi iswela lifudume limfimfa kangakanani akusho lutho. Kukhuluma ukuthi kukhona phakathi. Ngiyabesaba mina lo nodoli. Asibona nodoli thina sakhuluma lesigubhu. Angithi ke Mkhulu ingakho ngithema ngiqala lento ngase ngiqala edlozini lomndawo ngoba mangiyilalela mina ithi uma ngabe kwenziwa isigubhu lesi isigubhu esikhulumayo kusuke kuvuselwa imimoya umuntu angafunanga ukuyoyithwasela wayese ngoba kodwa besathwasa ingakho ngithe kufuna kuhlolwe kucheckwe ngemumva. Yayizwa indaba kucheckwe ngemumva kubanjwe lo muntu wobungoma kuvuselwe lo moya wobungoma lezi igubhu lezo khuluma ngase sikhulumayo simelele idlozi lomndawo okwakuyinto kwakufanele nayihambe igcina iyothwaselwa kodwa wangabe sayithwasela wayenzela isigubhu lesi isigubhu siwumxhumanisi phakathi kwakumxhumanisi waleli khehla nedlozi laleli khehla lomndawo. Yabona into ezigubhu ngiyesaba umnumzane khona omunye owangixoxela isibonakaliso uthi waphupha umuntu othile embamba ngenkulu indluzula wathi umbamba wathi yasuku uyabona uzibona usevalelekile wathi usevalelekile angazi wasizwa yini uthi uthe suka wayibona lento manje sokungathi yenzeka wazibona esephuma phakathi kulesigubhu salomuntu phakathi esweleni. Okay, yini ke leyo Mkhulu ukuthwebula? Angithi ke ngithi iswela linasona. Okuyisono yimi ukuthi ngifakani phakathi. Uma ngabe ngifika la bese ngivukwa ukuba umuntu ngimonele isiphiwo sakho. Sengithwebulani isiphiwo sakho. Kodwa ngisithwebula ngani? Ngesigubhu. Manzini ngikuzwa kahle mne wethu. Asibuyeke manje sizila. Ngifuna siqale ngalo oqala. Abantu abadala abafuna zemukele. Yebo. Bonqa lo muntu singakwazi mhlawumbe ukuthi simsize ukuthi mhlawumbe simbhekele ukuthi lento yakhe ayinabo yini ubungozi. Uzokwazi kanjani yena ukuthi lento ayinabo ubungozi? Sengaphendula Mkhulu. Yeah. Ngizoqala la. Yingakho ngithe lento ifuna ukuhlolwa. Yabo lento Mkhulu ifuna ukuhlolwa wani. Lo muntu uzothini? Uyabona mangabe umelaphi ukhula. Yeah. Uma ngabe umelaphi ukhula kukhona umuntu omfisela izikhwama zakho ngoba isikhwama siyinhlahla. Leli khehla linikezela kuyena lezi zikhwama. Izinto zalomuntu angeke zize ilunge engasimukelile lesi sikhwama kuleli khehla ngazi uyangizwa yini. Ibiza ukuthi amukele lesi siphiwo kuleli khehla. Uma ngabe sesimukelile lesi siphiwo kuleli khehla uzobe seqala eyivusela lezi zigubhu. Angazi noma ngabe uyazenzela noma ngabe uza kumuntu amenzele kodwa kuzobe kuvuselwa
lezi ayigubhu ebekade zikhona angazi khehla nami yazi sathi masikhuluma naye ngikhuluma inkulumo efana nalo ishoyo ngathi mina ngeke ngikhuluma manje yabona ngoba sithi siboniso sakho ngathi yabona isiboneliso sakho indlela esivela ngayo lekhehla yikho enye into elifunayo ngaphandle kwaleli ifunayo kodwa kumina kuzoba nzima ukuthi ngithi zamukele isigubhu ngoba asazi ukuthi kukhona phakathi kuzona eneke mkhulu angeka kwazi ukuthi athi ngiyayimukela igubhu igubhu azihambi kanjalo lezi zakhe azihambi kanjalo zihamba nesikhwama sokwelapha zibiza ukuthi yena avume umsebenzi wokwelapha kuqala uma ngabe sewuvumile uyobe esefunda ukwenziwa kweigubhu njengakho zize zithi ubufakazi balenkulumo zize zithi lezi igubhu sifuna ukukhombisa ukuthi siphethe imali engakanani iyashona ngempela imali yagcwala ngithi yezwa ke ngethemba ukuthi uyaluza udaba lakho njenganesicelo osicelile kwimpunga yesintu ukuthi lo daba lo lasike silithinte silidingide sesilidingidile nawo uncane ukuveza ngokusobala ukuthi lento yakhe idinga ukuthi ihlole kuqala sekuvezile futhi ukuthi isigubhu yini yebo uthi bakhona leswela abalisebenzisa kabi yebo nje khona njengangasibona lenkundla zokuxhumana kuthiwa besilele ethuneni kuthiwa futhi 10 years umcebo emva kwaloko usungafuna ukuceba 10 years bese uyahamba emhlabeni athi contract konke lokho kuthiwa yini isigubhu angithi ngakho ngisho mkhulu kuya ngokuthi sinani phakathi siyabona indlela yokusakha iyona nje obusho omunye angafaka ichibi isigubhu kodwa sinechibi omunye angafaka okunye kuya ngokuthi usifakeni wena phakathi bese ke manje lesinjani sesikhulunyiswayo ngabe zonke ziyakhulunyiswa uma zikhulunyiswa ubani lengikhuluma ngesona ake ngizame isigubhu ngizophinda njengasekuqaleni njengomuthi uma ngabe ngikunika ikhubalo mhlambe unecala ngithi khuluma naleli khubalo kodwa usuke usho ngikunikela iminyama uzosho ngakufuni ngikunikela imhlophe uzosho okubizayo angithi yezwa lokho ofuna kuze kuwo kodwa usukukhuluma nani nekhubalo negubhu ke mangabe wenzela isigubhu ngizophinda awufiki isigubhu awusithenga njengesinkwe esitolo uzofika siqale siphahle sibuze kubantu bakini bayasivumela yini ukuze uma ngabe ukhuluma naso ngoba usuke ufuna into ezolekelela izinto zakho mhlambe umuntu wakini uhamba agcine la mhlambe ngomsebenzi bahamba bagcine la mhlambe uthola umsebenzi ka 10,000 wena ufuna 100,000 ufuna into ezokusa ku 100,000 udinga into ezobhebhethekisa umsebenzi wakho uma ngabe ukhuluma nalesi sigubhu ukhuluma naso nale makhubalo esisuke sikufakele wona kodwa nokuxhumaniswa nabantu bakini ngoba lento khumbula siyenza ibe umbimbi nabantu bakini buka lompunga yesintu TV nawe uma ukuthi kukhona udaba lwakho olunzima ongazi ukuthi uzulixazulula kanjani ungakwazi ukuthi usibhalele siyimpunga yesintu sizobabiza belaphi abanolwazi nabazokunikeza isaluleko ngaleyo nto obhekene nayo ikakhulukazi kulabo bantu othola ukuthi banezipho abaziphathela abantu abadala kunesikhwama umuntu esikhona kodwa manje akazi ukuthi lesikhwama sinabuphi ubungozi uzoyithola incazelo ukuthi lesikhwama lesikufanele usamukele kanjani sesizophela uthi lo sisi enye into futhi abamnikezayo ninyoka uthi nje yabona uma ekhulume nayo la kanjani izinto zakhe ngeke zingaqaqeki sengakuphendula mkhulu lula kakhulu leyo uma ngabe nje usephehlweni uma ngabe usephehlweni inyoka uyayiphupha abantu bakini bayakulethela inyoka mawusephehlweni nje abantu bakini bayakulethela inyoka bese kuba kuwe wena umuntu osuku usephehlweni ukuthi uyayimukela yena ukuyithatha noma uthi abakubambele yona ihlale la enizovumelana khona nabo ngizokwenzela isibonelo ngifuna ukukhuluma ngomuntu okhona okuyimi ngendlela engayibona inkulu nezinde ngayo engangizomukela isona sengizophuma ephehlweni ngathi ngiyayisaba ngicela bangibekele yona olwandle yingakho mangabe uthola umuntu enezinto ezibuphile ngithi kuwena
ngisasikade sikhuluma nje sikhuluma ngaleli khuba lengithi ngisanda kulethelwa lona lokugeza ngithi kuwena uma ngabe ngihambisa umuntu olwandle ngenza lo mkhuba ekwathiwa ngowenza umuntu akadabuli ngoba ngisuke ngikhulume la ekhona khona idalwa zasekhaya ezihleli khona nesidalwa sami sawumnikazi walomsebenzi engiwenzayo impela naye wathi nje kukhona nenyoka abamnikeza yona manje futhi nayo uyayisaba uthi kodwa yena mekhulume kuyona wacela uthi ayizinto impela ziyenzeka uyabona njengoba ngichaza akuyona inyoka ukuthi uyanikeza uhlale naye endlini noma ihlale akuyona lezo inyoka enjalo inyoka uyanikezelwa yona ngesikhathi usephehlweni ingakho ngithi indaba yakhe ifuna ukubhekwa ngoba umuntu onikezwa isiphiwo ikhehla lifuna lithatha ikhwamazalo linikeza yena mangisho nje ngendlela eseduze esizosheshe siyibone mbukelo wempunga yesintu TV nawe uma kuthi khona inkinga obhekene nayo usinike leyo nkinga yakho soyidingida la igama lakho kodwa sizulidalula sizulibamba wena uzokwazi ukuthi kukhulunywa nawe wena uzokwazi ukuthi kukhulunywa nawe ukusinika inkinga yakho leyo nkinga yakho akuwena wedwa nayo khona nomunye umuntu ozokwazi ukuthi alekeleleke ukuze nawe uzothi mase uqala uthola usizo nomunye umuntu nawe sesizakalile ngokuthi alandelele ngalendlela azolulekwa ngayo ncwane sesiphetha mne wethu mhlambe uzokuthinta udade lo uma futhi ukuthi akakuthole uzobona ngami sengikuthinta ngoba lento engiyikhulumayo into ekhona umuntu othile lo ubukele kumanje ngoba umbukelo wempunga yesintu uma ke sebekudinga ncwane abanenkinga efuzele bakuthola kuphi mkhulu okwamanje ngisaseThekwini abasegoli nje ngizozama ukwenza isikhathi ngize ngisacindezeleke eThekwini nginezingane ephehlweni manje angikwazi ukuhamba ngishiya ingane ngisazama ukuthi ngiyabona ngisabamba ngeke ngapha kodwa ngitholakala eThekwini nginesigodlo kwaMashu nasePhayindani isizathu uMkhulu esiyosenza ukuthi ngiyichaze indaba yasePhayindani ngoba zikhona izinto athi umuntu uma sesikhulume naye esigodlweni esikwaMashu bese ngithi asihambeni siye ePhayindani ngisongenzela ukuthi umuntu angabe sethuka ukuthi sengimsaphi nginesigodlo kwaMashu nginesigodlo ePhayindani ngiphinde futhi ngiyatholakala naseGoli kodwa abantu bayafona baba mawufonile ngiyatholakala nje mawungifonelile ngiyatholakala Asibonge kakhulu ke nakuwe mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga